Ncwadi kaJohane chapter number 4 from verse number 46. Ukuphiliswa kwendodana yenduna yaseKhapanawume. UJesu wayesephinde ekhaya laseGalile lapho enza khona amanzi abe yiwayini. Kwakukhona induna ethile yenkosi, endodana yayo yayigula eKhapanawume. Yathi kubizwe ukuthi uJesu ufikile eGalile yena vele eJudiya, yaya kuye. Yamcela ukuba ehle aphulukise indodana yayo ngokuba yayisiza kufa. Ngakho uJesu wathi kuyo, uma ningabona isibonakaliso nesimangaliso alisoze nakhona. Induna yenkosi yathi kuye, Nkosi, yehle engakafi umntana. Wathi uJesu, hamba, indodana yakho iphilile. Lo muntu wakholwa izwi alishilo kuye uJesu, wahamba. Kwathi esehla izinceku zakhe zamhlangabeza zathi umntanakhe uphilile. Wayesezibuzwa isikhathi aqale ngaso ukuba ngcono, khona zathi kuye umkhuhlane umyekile izolo ngehora lesikhombisa. Wayeseqondisa ukuthi yilona lelo hora uJesu asho ngalo kuye ukuthi indodana yakho iphilile. Wakholwa yena nendlu yakhe yonke. Leso siyisibonakaliso sesibili uJesu asenza efikile eGalile evela eJudiya. Para mfethu izwi lakho linamandla liyaphila. Makube yilona lokhosi olezwayo avule inhliziyo yakhe ngoba lezwi liyasho ukuthi uma nizwa izilame anoma iqinise inhliziyo ngoba umusa ulethwe phezulu ngendodana uJesu Kristu. Nathi ngokunjalo Nkosi masimukele lo musa ongaka olethwe kithi ngendodana uJesu Kristu, okuyizwi lokuphila, okuyizwi eladala konke, okuyizwi eliphethe impilo zethu, okuyizwi eliphethe nethemba kulabo abakholwa kuJesu Kristu njengendodana neNkosi nomsindisi. Amen. Now kunento lekwazemane ejwayelekile abafundile bathi society norm. I-society norm is when abantu benza into ejwayelekile, belandela into abakhule yenziwa. I-society norm inezinto ezinhle abanye bayazi njenge-culture. Now i-culture abanye bathi i-developer ngoba kwakunesimo esithize kwase abantu benza into ethize ukugoma leso simo masukuba into ejwayelekile indlela abaphila ngayo. Now i-generation i-culture iya-evolve iyashintsha, but kuthatha isikhathi ke bazalwane ukuthi i-culture ishintshe because abantwana bafundiswa lokho ekade kwenziwa ngazali then bese be-take over. Then unless kuqhamuke isiko esimelana nalokho kwenza, then nabo bese bayaphoqelela ukuthi baguquke. Now normally abantu abaningi bajwayele ukuze umuntu ethi hayi thina senza kanje ekhaya ngoba ubaba wayenza kanje, which is sometimes good but sometimes dangerous. Abanye athi umama wayejwayele ukwenza kanje so nami ngenza kanje. Well, leyo nto i-right because of course umzali ubizelwe ukuthi abe uyena ogayida ingane, not the other way around. But there comes a stage that ingane isikhulile isebale ithathe inqumo zayo. Now I always said that is why as Christians we grew up kumabandla lawo ukuthi ingane encane ngale noma even yanga iyabhabhatiswa. That also iyathathwa ngokuthi amabandla aqala ayithatha njengokuthi is-dedication ukuintroduce ingane kuJesu Kristu. Ngiyakhumbula sinamaJuda ayinayo kwi-circumcision ingane zabafana wakuthi bayina 8 months ihambe iyosonga. Lokho kuyimukela isizwe sikaNkulunkulu uphawu ukuthi ingane yalendlu kaIsrayeli. But now the church came when John the Baptist came in eqala ebhabhadisa abantu. But uJohn wayengayibhabhadisi bazalwane ingane. Vale siclearishe lokho. Wayebhabhadisa abantu abadala ethi baphenduke. So therefore you cannot tell him how to phenduke. He doesn't know ukukhuluma ngani. But ingane engaka
asoyiletha sizoyidedicate uNkulunkulu sinobeka izandla siyibiza lezo dedication that bayisela 18-19 upwards then yena esethi hayi mina ngiyakhona then siyabhabhadisa izwala now abantu baqhubeka society no until to the point where we've got another thing esiyibiza nge-character formation. I-character formation is when umuntu edevelopa manje ekhula but elawula nakhona ukuthi uphila nabantu abanjani. One of the good example is uEsaya. Uma uNkulunkulu evela kuyena uthi ovela emphila isizweni esingalunganga, meaning uEsaya wayehlakaniphile enough to know ukuthi akakwazi ukuthi athi isizwe sami asilungile yena azibeke ngaphandle athi nolongile. Kwakufanele azibandakanye ngoba uyazi uyilungu lalomphakathi wonayo, and therefore for some reason zikhona izinto azenzayo ngoba phela uphila nalabantu ezingalungileyo. So i-character formation is when now a person adopta indlela aphila ngayo and then bese i-shape ngendlela abona izinto ngayo. Amen. Now lento ingabanhle kodwa sometimes iba nobungozi bokuthize because it end up develop resistance umuntu enqaba okanye egoloza ukubukela ushintsho noma ngabe ushintsho liza lento ezomsiza. That is why we still found people who always make excuses to change. Even if they let me take you for example, if you have been followed in Zimbabwe. In Zimbabwe, they've been ruled by one president for so many years. Uphethe garbage. Abantu baseZimbabwe abafuni ushintsho because banalonkolelo ukuthi umgabe wakithi uyasi-understand uphila ngendlela esiphila ngayo ukhuluma lokho esikhulumayo. Noma ngabe umgabe sewona eZimbabwe abantu babaleka but mabevota still bavotela izama-PF. And kuthiwa kakhulukazi emakhaya endaweni ezemakhaya yena izama-PF ayivotela khona kakhulu until umgabe azazi. Ngifesefile umgabe even in South Africa we still have that thing. Ngabantu abadala basavotela eqembeni lusayo ngoba bathanda uMandela. Uthi mkhulu uyovotela hayi izinto siyaphetha ngale ukhuluma siyaphetha kodwa manje alenze umlahlo uMandela. Yabona angithi manje lento i-information esengenile even nezingane ezincane zifundiswa lezo even like ANC bayikhankaza uzosethi ningayikhoma imfundiso zikaMandela nina nisifundisa nilwazi lethu. Understand? Bazazi ukuthi ayikho into esingayibuka bona. So basibambe ngani uMandela. Basibambile. Kodwa asazi athi wena. Now that is a character formation. Another thing is nasesontweni lelikhona la ngiyakho. 1900 kwadevelopa a movement ebizwa ngama charismatic yile ababandla in fact leli lethu si always see part yama charisma nathi even though we may be careful ukuthi ukufika kuphi. Ama charisma ayezalwa kakhulu ama-Pentecostal. Ama-Pentecostal ibandla elasungulwa mostly eAmerica. Lisungulwa ama-Black American. Now ama-Black American they had their issues ipolitiki yakhona. Abantu abamnyama bebeqindezelwe and for some reason banendlela abakhonza ngayo abantu abamnyama zona ngezinto babona. Mawuya kubabandla belungu kunendlela yokukhonza abelungu. Ngoba abantu naseAmerica konjalo. Mawufika kushumayela umfundisi T.D. Jakes uyobona ukuthi naye T.D. Jakes. Mawuya kunomfundo yamazwe oJohn MacArthur uyababona ukuthi abelungu lapho. No T.D. Jakes babeshumayela wazalana bamagago bagxile ukuthi bamagago. They don't follow much iBhayibheli. Bayifunda ukuze baphelezele but it's about yena. No, ngoba ama-Black American akushoba ungafika isonto la ukhuluma njengami bangalala bonke. Because babeshumayela baneshaya. Amen. Hallelujah. Jesus is Lord. Now
babone laba angithi bafika nabo bayenza lokho. So let the charismatics from 1900 iqala 1900 bayengena. Now what then happened to these charismatics? What they believe in when it comes to the Bible, they believe in the Holy Spirit. Bakholelwa bazalwane kumoya oyingcwele njengamna. Into esibili abakholelwa kuyo, bakholelwa kakhulu kwizipho zikamoya. Eyesithathu, among lezi zipho zikamoya, bakholelwa kakhulu kwi-healing. Ukubeka abantu bezandla, ukuvusa abagulayo, bakholelwa kakhulu kuleyo. Enye into bakholelwa kuyo ukukhuluma ngezilimi. Ayi, ngashawa ilimi lapha. Esithathu bakholelwa kwisiprofeti. Lezi zinto zonke ziseBhayibhelini, zinhle futhi ziyingxenye yesu. But ngizokutshela ukuthi yini eyinkinga kuzo zonke lezi zinto. To certain extent le bandla leseKorinte lalinale nkinga yalaba charismatics ngoba inkinga. Ibandla leseKorinte lalinenkinga kangangokuba kwaze kwabiza ukuthi umpostoli uPaul athumele kuTimothy ukuthi akayolungisa leyo nkinga. uTimothy mayefika wehluleka. Umpostoli Paul waya qobo lakhe wathi uyilungisa inkinga kwayena ibandla uqolo yena. Kepha sebedukile. Wahluleka na umpostoli Paul ukuthi abamthuka nomthuka. Umpostoli Paul wabhala incwadi. Le ncwadi le kuthiwa yabenza baqasube kakhulu kunakuqala. Wathumela uTitus. Luckily kuthiwa uTitus bamlalela ibandla lakwena esinye. But among the things uma ulandela incwadi yaseKorinte kuthiwa babegabe kakhulu ngokushaya ngezilimi. Begabe kakhulu lesiprofeta. In fact babecompete uSibanibani uprofeta kakhulu kunoSibanibani. uSibanibani ukhuluma kakhulu kodwa uSibanibani akancembi ngoba akakhulumi ngezilimi. Abanye bebanga nanokuthi mina ngapha mina ngithanda kakhulu umpostoli uPeter kunompostoli Paul. Now uPaul bayabhalela lencwadi lelibandla. Bantu wathi point where lezi zinto azigcini ngokuduka. Le competition yagcina isengena nabantu abangakholwa bangena phakathi ebandleni bayenza izinto eziwesi. Uthi umpostoli yini le engizwayo kuthiwa niyabanga. In fact niyeza lezinto eziwesi ezingayenziwa ngisho nabantu abangakholwa. Omunye wenu nala ngisho nonkosikazi kamabwakhe abanye bamshayela izandla. The problem became big ebandleni. You know why? They focused ezintweni ezirong, or they did not follow the order of the scripture. Namhlanje sikhuluma sithi ngezwi likaNkulunkulu. Ibandla malikholelwe ezwini. Amen bazalwane. Now, amongst the things even namhlanje ibandla lisaphazamiswa yilezi inkolelo zamacharisma amaPentecostal. Ibandla kumele liqaphele ziyadukisa lezo zinto. Amen. You will have noticed ukuthi umpostoli uJohn uma eqala incwadi, the very first thing akhuluma ngayo yizwi. Nilotisile bazalwane. He doesn't talk about healing. But he tells us ukuthi in the beginning there was the word. Now, why umpostoli eqala ngolizwi? Because the very interesting thing ongafuna ukuyizwa ukuthi uJesu wayenzani, wavusa uSuda elele. And uJohn wayekhona uvusa oLazarus. But uJesu akaqali ngoLazarus, abeke uJohn bayikhuluma. Uqala ngokusitshela ukuthi uJesu ungubani. Before niba carried away ngokuthi wenzeni, azini ukuthi ungubani. But uma esitshela ukuthi ungulizwi, he is the word. Amen. Meaning the church must be centered around izwi. Ibandla kumele lekhelwe phezu kwezwi. Liqiniswe izwi. Likholele ezwini. Hayi ezinye izinto ziyalandela.
In fact, lezo zinto lezo kungenzeka ukuthi ibandla lingabi nazo kodwa ibandla lingasurvive uma linolizwi. Why ulizwi? Uthi uJohn wayeseqaleni uNkulunkulu uthi konke wadala ngaye, meaning ezinye izinto they are not so useful uma ulizwi engadalanga, because zonke ukuze zibe khona ulizwi kwaba uyena. So you must understand as you go through the book of John, into uJohn eqala wayeqhakambisa ukuthi izwi kumele lilandelwe. So uma uzolandela ama-chapter ukuthi bani wavuka ekufeni, but you must understand that was the word performing this miracle. Therefore, who you should follow, the miracle or the word? The word. Amen? Now, this is what was the problem with charisma. They followed these things and they end up neglect ukubaluleka kwezwi. Amen? Now, they started following the miracles. Now, when you go now to these churches, they will spend hours and hours. And then they don't read the Bible. And keep our demon. And that's when I started feeling was verse 1, just chapter 21, now, our young is because Batanda Udu, they will live easy at it, well, they will design, and they will just spend money on peace. And then at the end of the day, about they know nothing about God. Because our Teluaka is sweet. Amen? Only is sweet. We important Basaran. We must believe. Only is sweet. Only is sweet. Now, the scripture or the Bible, in the order. That's the one. Let us see to ukubeka izandla lezinye iy'phiwo zikamoya. Not that as it exists noma asibalulekile. Kodwa kunendlela iBhayibheli elisifundisa ngayo ukuthi sizenze. Hallelujah bazalwane. Kunendlela iBhayibheli elibhalwe ngayo okufanele siliqaphele uma sihamba nalo uthi kwenzakalani. Amen. Into yokuqala uma silandela iBhayibheli elifuna sibheke namhlanje, into yokuqala yini into yokuqala bazalwane? I want us to talk about the sign. Now notice umpostoli uJohn uMatthew wayibhala efakaza ngoJesu uthi uJesu wayenza izimanga nezimangaliso. uMark naye wayibhala ubhala nezimanga zikaJesu. Amen. No Luke naye wayibhala uthatha the same pattern ubhala ngezimanga, but uJohn wayefika akayibizi ngezimanga uthi those are the signs. Why they are the signs? Let's talk about the signs. A sign into ethi bawuhamba uyibone idethu bese ubhala sometimes negama eceleni. Isign ikhombe mhlawumbe lithi ekuphakameni usoyazi ukuthi futhi mangijika lapha le ndlela ingisa ekuphakameni. But what will happen as you travel? Isign uyibona useza, but uyohamba uze udlule kuyona. Uze ufike la uyakhona. Akusho ukuthi lapha kuyasign yila uyakhona. Uyadlula. So the signs were the signs. And that's improve ukuthi uJesu ungubani. But we don't start simply with our signs. We believe in Jesus. Amen. Amen. Now abantu abaningi they start from a sign, but they don't follow Jesus. Amen. It's a problem yama charismatics. They hold on to iziphiwo zikamoya. Kepha iziphiwo zikamoya kuthiwa zazizowakha ibandla. Bona babambelele iziphiwo kodwa ibandla lilawo. Because ibandla bazalwane aliyakhiwa ngezimanga nezimangaliso. Yakhiwa ngeyesu. Therefore, we must believe. Sikholelwe kulizwi. Amen. Sikholelwe kulizwi bazalwane.
kulizwi. Now let us read our passage line of tragedy. Now, but you will notice, before sitting, I'm trying to ask the city. So when he came, last week. So when he came to Galilee, the Galileans welcomed him, seeing all that he has done in Jerusalem at the feast, for they had gone to the feast. Now notice, kuthiwa uma uJesu ebuyela kubo eGalile, bamukela ngoba babekade bembone lokho okade ekwenza kuphona eGalile. And that's a problem right there. Bamukela ngoba babone lokho ekade ekwenza. Now kuthiwa bayamjabulele. One will think, it was wonderful. It was dangerous. It was dangerous because babemjabulela for the wrong reasons. Now, today, so he came again to Cana in Galilee. My figure in Galilee. Why eKhana? eKhana sokhumbula ukuthi yila khona wayenza isayini yakhe yokuqala ukuze abantu baqale bamqaphele ukuthi le ndoda isima kanjani. La khona emshadweni waphendula amanzi iwayini. Meaning abantu baseKhana bayamazi uJesu. But abamazi njengenkosi. Abamazi njengomsindisi. Bamazi njengomuntu oyazi perform ama-miracles. Umuntu oyazi magic. Lento iphethe magic. Ayazi lento. Lento iphethe magic. Ngohamba nayo into zakho zizolunga. Lento dale ngaphendula mshiji isingo. That's why they were following Jesus. Babekulandela izathu ezirong. eKhana bambona. And mayifika lapha eKhana ulindelwe. Kuthiwa lawa waphendula khona amanzi iwayini. But kuthiwa lapho khona kwakukhona indoda ezikhulu. Lana kuthiwa there was an official man, asinewa negama lakhe. Kuthiwa le ndoda yayisikhulu. Amen. Uma indoda isikhulu kulindelwe ukuthi uJesu uzoya kule ndoda. But this time kuthiwa le ndoda esikhulu yezwa ukuthi uJesu ukhona uphile eJerusalem. Amen. But bear in mind, le ndoda le yayisikhulu, hayi umuntu nje. Amen. Umuntu ohlonishwayo endaweni. Wayelungu lekhansela yendawo futhi wayephethe isikhundla esithize ephethe abantu bezwa ngayo. And wezwa ukuthi uJesu uyeza. Uma ezwa ukuthi uJesu uyeza asize ukupheza naye. When this man heard that Jesus had come from Judea to Galilee, he went to him. Kuthiwa waya kuyena. Le ndoda ibalekile. Yayingathumela uthe tshela noJesu eze la kimi. But this time kuthiwa le ndoda yaya kuJesu. Le ndoda ibalekile. Ineyinceku eyayingayisele ithagijimana ithela uJesu eze la. Kuthiwa bathi yathi bayizwa ukuthi uJesu ukhona yasukuma yaya kuJesu. Why le ndoda iyofunani kuJesu? uJesu siyatshela kuthiwa wayindodana kaMariya ubabakhe wayekhanda amaplango. Then yini engasusa uba umxolisa ikhawunda imeya yonke ize kasifunza usifunze ishumayela ivangeli. Amen. Umxolisa akathumele izenze ukuthi hey somebody awugijima ulandele umfana uthi ngifuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani lapha emaxoleni. Awulandi usipalibani. But kuthiwa le ndoda yaya yona. He went to Jesus and asked him, come. Amen. And asked him to come down and heal his son, for he was at the point of death. Kuthiwa le ndoda le iyagulelwa, indodana yakhe igulela ukufa nokuphila. Now Jesu ngizemina ngoba ngizocela ukuthi hamba nami uye emzini wami.
iyagula igulela ukufa. Now we know ukuthi le ndoda le kukhona into abantu abangayazi bazalwane. Kuyeza ukufa. And ukufa masenzile uzomdinga uJesu. You may think awudingi manje. No, wabona umuntu ogulayo. Akaze ahlangane nesonto kuqala. Ora bese gula ngempela mzee. Siyahleka. Siyasondela. Umfundisi uyafa. Bakusaba ukufa. Umfundisi. Uzoyenza umfundisi azomkhulekela. Hawu ndoda. Wabaya khona esontweni nemba akaza libhala akazi ukuthi kunjani. Wathi lehamba nogogo esancane. Sisakhonza khuluma ngobeni wathi nakulewa hawu ngangaya banyazi ukuthi kulenge isiphambano. Ilento yaziyo ngesonto. Now this man, now the same thing happened. Bazalwane. Akaze le ndoda lena ayihluphe asasayela ukuthi wakwahlala noJesu or uyomhalela nje. But this time indoda yakhe igule ukufa. Jesu ngicela please indoda yami yafa. Uhambe nami semzini wami. And Jesus said to him, unless you see the signs and wonders, you will not believe. And this is a strange answer a question I don't know. Uthi umuntu indodana yakhe iyafa, uthi uJesu uyamuka, uthi uma ungaboni izimanga nezimangaliso angeke wakholwa. Jesu angikhulumi le ndaba yokukholwa. Angizile ngendaba yokukholwa. Ingane yami iyafa. Now that's the problem. Abantu abanandaba lokukholwa. In fact, kuzakuthi kunabazalwane awungazucabanga ukuthi bayakholwa. Don't you know? Uze ngoba nakuzwe ubone unana usebenza kahle, unana usebenza kahle. Akushuthi lokukholwa ufika emsebenzini. Hayi usamale le nana nina hamba kanjani? Hayi sigibele itekisi. Azwe ngihambe na. Akatsheli futhi ukuthi itekisi lezela. Yabona ushawa isimo sokuphila. Ucabanga ukuthi mayeza esontweni. Abantu bathi xa esontweni bazwayela namasonto athi suke sathi siveze ukuze sapa abantu izingwa namasonto. Abantu bazi ukuthi isonto ina charity. Esontweni bazose kuzokholwa, kuzwa uJesu. Uma sipha abantu izinto siveza umusa wakhe lo Jesu esikhona kuye. Hayi wethu. Wathi ngempela sithi nayo ubani wabe lebhizi phambi ukuthi sikho. It's because nathi se-interpreta izwi ukuthi uJesu wathi asothandana njengoba nathi uNkulunkulu wasithanda. Not ukuthi ngoba thina ngempela sithanda sisho senza lento esho umzalwane inkinga wazibani. Mawufuna ukubona umzalwane ozuyinkinga awumnyathele lihambele nje uyobona kahle ukuthi umzalwane unjani. Othi basathaya iyaxolisa uxolisana awuboni lo akubheke phezulu umzalwane lo uyakholwa uveza ubuyena uhlangane naye esontweni ngoba ayabazalwane bephithela mase esontweni ngisho umnyathela uthi uyaxolisa athi hayi amen mama uzowuyitshela ukuthi hayi abengabalungile bawuhlangana lapha maqwe then uzomthola ngempela uJohn. You know why? Is it because abantu they shape themselves for this esontweni and they prepare themselves ukuba bephuma then baba yibona. Amen. Now this man came to Jesus. But uJesu usho lento, it's a statement. Mina uJesu wayethi ngifuna ukukholwa. Ungazomtsala ngindodana yakho. That is not a problem. Wena kuwena inkinga, mina inkinga wena. Inkinga ukuthi awukholwa. In fact, le ngane yakho kungenzeka ukuthi igula nje wena awukholwa. Umsebenzi uphela nje inkinga awukholwa. Amen bazalwane. Then you come to me uzongitshela
the words ufa kubaleke but wena ukholwa nini? Now let me understand because uJesu ngokuba mina ngokuba awuboni ama-signs nemangaliso angeke awusoze wakholwa. Le ndoda izwa ithini? The official said to him, "Sir, come down before my child dies." Akayizwa yonke lento. Jesu, mana ngale nkulumo yakho. Woza indodana yami yafa. Umuntu bayengakholwa bazalwane uzwe njani? Jesus have to give him a sign. Amen, bazalwane. So lokho kusho ukuthini ngama-signs? Ama-signs awabantu abangakholwa. Bazalwane. Imanga nemangaliso bazalwane ezabantu abangakholwa ukuze bakholwe. Now let's go back a little bit lapha ku-Exodus. uNkulunkulu uthi Mose, hamba uyotshela abantwana bami ukuthi ngizwile ukukhala kwabo. Kepha ngithe kubona ngizobakhulula. Uthi uma singiyofika ngithi ubani? Ngoba labantu hlezi bazothi umuphi yena uNkulunkulu. Uthi omtshela uthi ngithi uNkulunkulu kaAbraham. Ubatshela uthi ngithi uNkulunkulu kaAbraham noNkulunkulu kaJakobe noNkulunkulu kaIsaka. Uthi uMose uNkulunkulu labantu ngiyabazi nabo basithambu kazi. Uthi nevertheless uma bengakuzwa yini lesesandleni sakho? Uthi uMose indlu uthi phansi phansi yaphenduka inyoka. Uthi uma ufika kubona oyenza lokho. Now what does God want to say? Abantu ukuze bakholwe uma bengakholwa kumele babone i-sign so that bazokholwa. But mase bebone i-sign kumele badlule kwi-sign bangene ekholweni. Abakholwa namhlanje ahlezi kuma-sign. But abakholwa. And we are called not to the signs but to the word of God. That's another. We are called to believe the word of God. Amen. Now, uJesu uthi unless ngenze isimanga angeke ukholwe. The statement. Now, nabazalwane baIsrael kuthiwa uma bebona lokhu kwenza uMose indeed bakholwa ukuthi uthunywe uNkulunkulu. Amen. But mase enzile isign kuthiwa baqala benze ngabazalwane bamlalela because bebengadinga kahle isign. Bebedinga ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uthi then uNkulunkulu uthi ngiyakubuyisela ezweni lenu. Baqala bakholwa amazwi but what led them to believe? The signs. But ama-signs bazalwane ayenzelwe obani abangakholwa. Abantu abangakholwa benzelwe ama-signs. Now we must be careful then bazalwane. We may see kuma-TV abakhulu babiza bafundisa abakhulu babiza abantu ngobuningi. Hosala mana la awubatshele ukuthi kwenzakaleni last week. Hayi bazalwane yabona last week nje kunyaloda ikuvukele sengathi singasebenzi ngihleli nje inyama likhulu. Alright, it's a sign. Uzoza ukuthi likhulu. And then kwenzakalani? Kabiza umfundisi angathi ufuna lokho. Kabiza umfundisi usibanibani angathi uyabona uthatha iqondo laNkulunkulu manje. Uyenze yakhe. Kwenzakalani? Hayi uma ngibheka izandla. Kwenzakalani? Hayi ngithe ngivuka ngakusasa ekuseni. Hayibo ngavuka ngingalinganalo ukuthi nasemsebenzini bamangele. Alright. Manje uthini? Hayi ngiyalibonga igcobo
lingababukhumani hayi laJesu. You see what happened makhulu? Aza bayiphinda ke base manje. Uthi bongani? Ngibonga amandla angababukhumani. Then useyakhava. Glory to Jesus. Abantu useyakhava. But lokho useyikhombithile kuba ukhumani. And nababukayo ebabukhumani unabani. And suneke abantu. That's why bafika lapha empilo kanayo. Ufika ulayino ngawo usuka lapha ngabaphethe inkukhu zamanzi. Why? They believe. They start kuma sides. So the church must not. The church must move forward. Not stop to the sides. For ngoba ama-sides awalabo abangakholwa. Amen. Now, point number 2, engifuna silibheke namhlanje kule passage is the word of God. Amen. Izwi likaNkulunkulu. Now, le ndoda le kuthiwa uJesu wayesephendula-ke ngale ndlela afuna ngayo. Then Jesus said to him, "Go, your son will live." Hamba, indodana yakho izophila. Now, uyizwe kahle lento. Lo uthe my son is at a point of death. uJesu uthi your son shall live. There are two things okukhulunywa ngazo la. Ufa nokuphila. Now uJesu, I'm not going with you, but I will give you something, my word. You have my word. Your son will live. Le ndoda ilindele ukuthi uJesu uzohamba afika ayizinto ezithize le ndoda ibe siyavuka le mali ibe siyavuka, but uJesu ayenze yonke lento uthi I can understand uze all the way because ufuna ama-signs nama-miracles, but this is what I will give you. I will give you my word. Go, your son will live. Why your son will live? Because my word is life. Amen. Amazwi ami awukuphila. Read for me chapter 1, verse 1. Ukuphila kwakukuye. Ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukuphila kwakukuye. Ukuphila kwakukukhanya kwabantu. Ubani lo osikhuluma ngayo manje? Ulizwi lo wayesekuqaleni enobaba. Amen. uJesu Kristu. Lithi iBhayibheli ukuphila kwakukuye. Meaning amazwi akhe awukuphila. Because uzokhumbula ukuthi njengoba uJohn eqala ethi ekuqaleni wayekhona ulizwi. Uparaphrase into ebhalwe kuGenesis le ethi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izwi wathi makube khona nezwi lakhe. Wathi makube khona ukukhanya. Lithi iBhayibheli kwaba khona ukukhanya. Wathi makube khona ukuthi kuthiwa kwaba khona konke okwakushoyo izwi lakhe. At this time uJesu uthini? Hamba, indodana yakho izophila. Izwi lasebantu. Indaba ilizwi likaNkulunkulu. Your son will live. Who says it? Jesus said it. It is not about lento eshiwoyo. It's about ukuthi ubani eshoyo. Amen. That is why nalabo abasindisayo kumele basho bathi egameni lika Jesu. Amen. Because thina ukuphila kukithi, but ukuphila kuJesu Kristu. Your son shall live. The word. Wena udinga izwi. And I like the verse elandela lethi. Lithi, then the man believed the word that Jesus spoke to him, and he went his way. You see now, mayezala ubezolanda uJesu.
But mayifika uthola izwi. But iBhayibheli there's a twist. The man asafdingi ukuthi uJesu ahambe naye. Le ndoda isiyakholwa, ikholelwa ezwini likaJesu Kristu. Now lithi iBhayibheli wahamba noJesu. Wahamba yedwa, but wahamba ebambe eqondweni izwi. And wakholwa ukuthi indoda yakhe izophila. Amen. Amen. And he believed. And bazalwane ngizomtshela ukuthi you are lucky. You are lucky to be in the church. La sikholelwa khona ezwini. Noma bazalwane umuntu walimala uzowahamba la endaweni engaba sala bazalwane. Siqala ubeka itende la first time. Umfundisi wami wakhuluma into eyinto ekhuluma ngokukholwa kodwa lo mzalwane ongayizwa kahle. Lo mzalwane ukholwa ebandleni lawa amanzi. Angifuni ukubiza igama. Now umfundisi wayesethi umfundisi uZuza hayi bazalwane siyanibukela kuleli bandla lethu sikholela emkhulekweni thina. Angeke sikunike amanzi, ngeke sikunike amafutha lo mzalwane alimala bazalwane aphindanga wenza. Ngoba manje sikhulume ngento zakhe. Abantu bazalwane they don't believe ezwini. Bafuna into zabo. That's why iBhayibheli lithi bayalalelana nokubathi kwendlela zabo. Azwana lento ekhuluma ngayo uyezwi ayisense. But instead bazalwane ibandla angeke laba ibandla ngaphandle kweBhayibheli. And iBhayibheli amanga nje kuphela. Amen. Amen. Lo sisiwalimala bazalwane aphindanga sikhulumisa abakhuluma lethu. Wayekade khonza ngathi lelo sonto. And that day kusho lento wayeka. To a point where ngolesihlanu bafuna ukumisa ibandla. Wakishimo ayidule ngathi sibambusile. Kade nathi la Monday, Tuesday, Wednesday. Wakishimo ngafona sempondwa yinduna seathendwa abakomiti la esethombeni bangusile. Kwasho ukuthi ngikhonza uJesu bazalwane. Yathi induna kusukela nini emaqhubeni sinenkinga nenkonzo. Bazalwane. Labuza ibuza lamadodana esehlohlweni usisa. Kusukela nini la emaqhubeni sinenkonzo. Hayi mhlaba leyo lapho niyabuza nezonke into ethanda umuntu bayikhonza senzala kubeni. Ngeke noma nakhonza. Kuthiwa hayi ayibelanga lapho bazalwane. That was very difficult. Uzubona uSathane ulwa nezwi. Hayi na ngokuba sixelele izinto saphahla qhambisa izwi ngoba yiphi uzubona sempela umuntu ongazi uSathane ukhona usuke la sasambona uSathane eact aqedanga lapho lesisikole nomunye umhlangano wamanzi kuthiwa wathi umhlangano ukhulunywa ngamanzi ngogesi kahlupha ugesi la kwathiwa wasuma hayi ngiyabona ukuba lapho ugesi kodwa laba abashaya umsindo ngabaphikano la mthini Mama isigijini la umuntu uzoda ngempela ukuthi angeke zawe ngoba nje uyitshela ukuthulwa nawe akazi level le ayiqala ngani bazalwane I always say I didn't pay a cent ukuze libadalele la it is Jesus who did it. So I knew ukuthi leyaza kuyenza and guess what happened wathi esuka yena Kwalo lapha abasonto ababili baxabana nabo bonke obukhulana. Baba wazojahana abanye ngemese, ithe sathule, wafaka wamakishi wahamba la maxhubela. Ubethu uqhoshana ulizwi. Bazalwane, ulizwi ukunikeza ukuphila. Ulizwi wakakhela umhlaba ukuthi uphile kuwo. Ulizwi wadalela yonke into ukuthi uqhosha ulizwi ubani. So we must be careful bazalwane. If sibambelele ezwini, sibambelele ekuphileni, ukuphila kwethu kusezwini. Nami ngikufakaza, nami uzufakaza bazalwane. Amen. I was tested ukuphila la. Bazalwane. But if you ask me, wasurvive kanjani? Jesus. Angizazi ukuthi ngathanda kakhulu. No, I didn't even want. I went as normal, studied my Bible, pray. Lathi ngiyabilela ekseni wakubuka nje uMahlondo. Ngabona ukuthi isiqaleni. Ngayicabanga ukuthi ngabe isiqaleni ngase ngiyakhumbula ukuthi umfundisi wasiwasho kanje nje. Kodwa
Akusekho ukuthi ngangifisa ukuxolisa abangekho lokho kodwa inkinga yami ukuthi awuzungizana. Noma ukuthi yangilelwa ibuka. So why? Because sisuke saphakamisa ulizwi saletha ukugabaza kulezi zinto abantu abazithandayo. Hayi, xalela. Indaba lo nalabo abangezi. Akusho labo abangabebasi, laba abakhona abantu abangezi. You don't know what it is. uJesu, what happened? Now, I want us to go to our third point. Faith. You must understand verse 1. The order of the scripture is like this. Kuba isayini, kube ulizwi, kube ukukholwa. IBhayibheli libhalwe kanjani? If ungayifunda ukuqala nawe yamala. Qala nje kusori sika Abraham, la kuzalwa khona ukukholwa kwabaKristu. Lithi uAbraham weza izwi, uNkulunkulu akafika wenza isayini yena, the opposite. But uAbraham wakholwa izwi, uNkulunkulu wayesemvezela isayini. Elo Abraham lithi wakholwa, wayesebizwa ngobaba wokholwa. Try iBhayibheli, wayesebizwa ngobaba wokholwa. Why Abraham? Abraham uNkulunkulu wazibala ukuthi ithi lithi izwi kena suka endaweni yangakini uye endaweni enyakunika yona. Lithi uAbraham wezwa lento engazi ukuthi uyaphi. Ukholwa ke lokho. Yini leyo wazibala? Ukholwa. Read for me Hebrew chapter 11 verse 1. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonakali. Leyo gcina ngathi ukhulumela phansi. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonakali. Exactly. Now, kuyinkinga umuntu oncike kuma science ngoba iscience ifuna uzwiboholo. But iscience is not ukukholwa. Inikeza isiqiniseko ngento ongayiboni. Yona iscience ithi kune gateway ngani. Whether you must believe ukuthi kune gateway ngoba iscience isho njalo. But if uzothi sign, you can't talk to the sign and say sign, how can I believe you? The sign will answer you. Then you must have faith. Amen. Uzumuntu athi lento esho makasana athi hayi akazabe khona uNkulunkulu. Is it because abantu bafuna ukumbonga? But believe me, mina ngiyambona uNkulunkulu every day. Mangivuka. Mangibheka nje umhlaba. I know khona ukubandala yonke. I-order, you know ufunda ngezinye izinto. You then realize ukuthi ukhona uNkulunkulu. Bazalwane. Uma ungabuyilwane iyilwane ibehavior yazo yonke into eludinoma lento engeke nje ivuke ekseni iqhubule laphansi somebody went down and that person is God. Amen. And that's ukukhumbuza yazi igama elithi God lithi ongaphezulu kwakho konke onamandla onke. Lelo gama alikho specific ukuthi ubani, meaning sikhonza onamandla wonke umdali wezulu nomhlaba. Now basithi uNkulunkulu sithi omkhulu kunabo konke ngoba omkhulu kunabo konke uyena omdalile omkhulu. Now ukukholwa ukuqinisekisa nezinto ezithenjwayo. Amen. Nezinto ezingabonwa. You trust ukuthi khona but you don't see it. Now let daughter then heard the words. Ayazi yofika kunjani ekhaya but yakholwa. Listen to what happened. Lithi iBhayibheli and he was going down, his servant met him and told him that his son was recovering. Now uma ehamba le ndoda esesondela ngasekhaya angithi isikhulu lesi omunye wayesebenzi wamhlangabeza wathi indodana yakho iyaphila. Now uma ethi indodana yakho iyaphila, now le ndoda ibuza umbuzo. Amen. So he
he asked them the hour when he began to get better. And they said to him, yesterday at the 7th hour, the fever left. The father knew that was the hour when Jesus had said to him, your son will live. Now, ehamba nokukholwa kwakhe bazalwane. Ubheke ekhaya, uhamba nani? Nokukholwa. Akaphethe muthi, akanikezwa amanzi, nothing. In fact, ube indodana yayisagula. Lawa bezomhlangabeza bathi, uphi umuntu wengane? Bezombuza. But abambuzi because ingane yalikhala. Abasayihluphi lokuthi bathi umphatheleni. uJesu ukunikeni. Because even if wayebatshela bebengeke baze bambelieve because lokho kuyinto engabona izwi. Abantu bakholelwa entweni ezibonayo. Kodwa ibandla libizelwe ukukholelwa ezwini. Now lithi lendoda iyababuza ithi no usindile yebo bathi ngasiphi isikhathi bona abazi wayebuza lo mbuzo. Yabona umuntu okholwayo ubiza umabuze izinto ezingenzi sense uzuze usiyashaya. Uqalanini bathi ngeila lesikhombisa izolo kuthiwa le ndoda isiyakhumbula ukuthi it was exactly 7 o'clock esathi Jesu ukhuluma. Now ingane isindile because wakholwa. And the fever left him. And he himself believed, and all his household. This was now the second sign that Jesus did when he had come to Judea, from Judea to Galilee. Now, kuthiwa uma ezwa nomlayezo ukuthi indoda lekholwa ubani isikhathi wakholwa. From there, nomndeni wakhe wonke wakholwa. Now notice this. This man, he asked for a sign. Then he received the word, then followed by faith. That's how the order of the scripture should be. Now let daughter ayigxilanga kwisayini kuthiwa yakholwa. Amen. Sinamakholwa amaningi namhlanje angakholwa. They are members of the church, but for wrong reasons. Now, I always said, I heard something about interpreting Christianity very wrong. Umuntu ethi hayi, ukholelwa kuJesu athi hayi siyasola mina uJesu uyenze into eningaka bazalana yale nje ukufakaza yena. Doesn't matter lo muntu asazi ngani ukuthi uJesu uyenzile. So how can you testify like that? Uyakholwa lo Jesu uyamhambela. Hey wena uyazi mina ngangasebenzi. Ngibaningi abaKristu abasebenzi. Ngifuna ukuthi you see, that is a wrong interpretation of Christianity. That is why abantu beya for wrong reasons. And ungakhathalisa ukukholwa kwezwe nokukholwa kwabaKristu uzobona kufana. And you must ask yourself a question, why kufana yet sithi uKristu uyena yena? You know kufana kanjani? Abantu bakholwa kulezi inkolo nawo washo njengawo. Athi hayi mina ngiyakholwa kule nto yangisebenzela. Wow, uyabona mina ngifakazi. Kolinye ibandla uzulazi ingqondo engizeshwe ekhaya. Uyabona mina ngakholwa. Ngahamba ngaya kulo baba lona entabeni ethize. Wafika wathi mina sengiyasebenza. Yilo ubufakazi bakhe yini? Siyasebenza. Omunye athi mina izinto zami mazingahambi kahle ngekhaya ngiyohlaba. Wayehlaba izinto zami azihambi kahle. Bana bakholwa we are not like that. Asikholwa uma izinto zethu zingahambi kahle. Sikholwa noma izinto zethu zihamba kahle. Sikholwe futhi noma izinto zethu zingahambi kahle. And sibe silindele ukuthi uNkulunkulu asendele ngaphezulu lokho. Amen. Now you do not come to church. Of course, abanye will come to church because of us. Because they're king. But my feeling esontweni, we will sympathize nalo muntu emncane bakhe ukuthi ufana nengane encane lokho uzoqala. Sizothi hayi uzoluka. Sizokhuleka nawe. Amen. But my feeling ngesonto
isondlo sishumayela ivangeli. Akhale sithi akuzolunga mntakababa sokhuleka nawe. But meanwhile siyazi ukuthi mhla wamukela uJesu uzoduduzela ngisho ungekho umsebenzi. That is why umbhali waseFilipi uthi for you will receive peace or uyofumana ukuthula okudlula ukuqonda. That is the peace that transcends all mind. Why umphesho njalo umbhali waseFilipi? Ukuthi siyawufumana ukuthola okudlula ukuqonda. Ukuthula okukhona phakathi kumaKristu kuba khona ngisho izimo zingahambi kahle. Then izwe libabuke lithi ngoba sithi akasebenzi uhluphekile wathokoza kangaka wabukeka ekhululekile yini unokuthula okudlula ukuqonda kwabantu. Lokho kuthula sikufumana ngokuza kuJesu. Amen. We believe in the word. And the word is Jesus. And this one is full of life. Amen. And we don't just believe because, no, they take advantage, they take us for the ride. Utraffic, we are more than one how the like season. Then the next thing, great friendship, but I call. Who about my son because of the friendship I told you something? Moshe Kawana Nona, Ushtan Paz, and I say the something. Now we know others are called. This brings you an call on you. Stop it. I am sorry, I will not solve. Even now, oh, now better than you from this one called. Ow! What is? Hey, I believe I was what? What's the call? What are you again? No, what better? No, what was it? What are you again? But one of our excuses because they don't understand. Because one niggas are inside your town, who's around on Apple Sugar, and then over the level of sign. But I should to apply like this. Amen. We must pray as a Muslim. We must open up in Jesus for Israel. Abanye esonto because kumnandi. Ayingathanda yila. Impilo zanana lezo ukuthi. Ekuna nade thule. Nina kusala lona ayinami ngeza. Ubabize bonke lana. Ngisakusele. Sinebuzana nami ngeza. Oh, hey, kuthiwa ukuzokukholisana abe shy keyboard. Fika danza azashona phansi azidlule sonke isikhona. Kanti akho. Bayabhalelise. Okungazi umuntu abazona khona abazona bathi qhubeka lolungise. Bakhonza abazona bashaya bakhonza inyonke laba nakhonza inyonke. Bakhonza laba bantu bakhipha. Bafaka inibla, bagqoka amabhaji. Akulula kulelo bantu bangaqhubeki manje. Faka amandiphi. Lezigarette bafaka. Bese kuba isikhathi sebreak ake bakhonza inyonke baphumula. Bafike embaweni babhe. Uthawu bazalwane kade likhona seniyashaya ekhipha amandiphi bashayisana ngezibhala. Baphatha amaklasi azojabulisa amaklasi. Baphatha bashaya ngezibhala. Hawu lezi kwenze njani bazalwane kade likhoza. Bathi hayi inyama ifuna ukwazi. Now you notice ukuthi abazalwane bakhonza kamnandi. Amen. Nasekhonzeni abazalwane babecula. You must be careful. Abazalwane sometimes bayacula. They enjoy the music more than they love Jesus. And it's a problem. Do not let e-worship take over the church. I was telling this woman, this thing, music is a good servant, but a terrible master. There's one. Music, is a good servant, but a terrible master. Music can serve the church very well. As a servant, but music can be dangerous. Focus on God. That is why in music are careful now. Don't do it too much. Because the least you may forget to say something. Because really, I've been in the churches like that. Whereby when it comes to music, they are second to none.
to no one. Not good. But most of the guys, and then we are faced with ideas of who are going to be the city amen sahabi. Because I emphasize abanye they are so good ekhulumeni ngezilimi sibala hadala hendele ha but izwi abayazi. Amen. They don't know the Bible. And then you didn't notice I've been in one of the big church of Johannesburg. Le lapha in a Sunday le had parking sincane. I'm telling you the truth. Johannesburg Christian Center. Parking yakho ngathatha le yathi kabili. And usuka abantu eThekwini bakhonza khona. They are good with music. But now one day I've noticed umfundisi bathi asivulele incwadi kaNehemiah. Umsindo wabanga maBhayibheli kuphela abamazi nayo yakuthumela naseBhayibhelini. Wahlo. Ngikhumbula abanye osisi besele nabo. Bagqokile ibahlo sikade becula. Makuthiwa maBhayibheli kwakufanele basize ngibavulele bonke. Hey, sekucule kangaka. Abantu bekumoya beshaya ngezilimi. Now, how can you speak in tongues when you don't even know one verse of the Bible? Where do you get because you don't know the Bible? You see what's right? That is a danger when we don't know the word of God. The church must know the word of God. Amen. Romans chapter 17 uthi ukukholwa kuzwa ngokuzwa ngaye ngaye uJesu Kristu. Ukukholwa Romans chapter 10 verse 17. Kuzwa ngaye bazalwane ngokuzwa. Ukukholwa akuzwi ngokubona. Hayi, mina umama ungikhulisayo kwaYesayoni. Wazine ukukhokhela. I used to listen to my ephumeni. Kuna abafundisa bemchaza. Athi hey ubaba Sibani basejika esethi abanye bazalwane ngempela bathatha lezo zinto. Uza esontweni because umfundisi wakho unegama. Wena umfundisi wami bahlohla ngabe icule nabazalwane. Kunabazalwane bamthatha bangabulala. Ma eshumayela abanye baba yabona bayilalela. Ababuza ukuthi bayecula hayi basukuma. Esaqala iculo sebadansa. Bathatha indlela acula ngayo. Bathi yo apha ekhuluma siyabona hayi ecula. So nabazalwane banaleyo problem. They follow things that are not so important. But le ebalekile izwi they don't follow. Amen. And you must be careful about the man. Spiritual maturity is not about how experienced you are in the church. It doesn't matter what it doesn't make you a mature Christian. Spiritual maturity, it is not how good you are in singing. Doesn't mean you are spiritually mature or what to do. And spiritual maturity is not how long do you take about others. That doesn't mean you're mature. And again, spiritual maturity does not matter how old are you. Don't come to church and start telling us you are 55 years because of this. Doesn't matter. It's possible that you are 55 years to call, but you know nothing about this world. But spiritual maturity is one who understands the word of God. How do you know who matured? Every time he always referred to the word of God. Amen. Uthi omunye inkosi yaKaIsrael sesibhala enye inkosi bahleli bamakhosi inkosi yakaJuda nenkosi yaIsrael babuka umhlaba iGilidi bathi now omunye uthi lo mhlaba wona kakhulu fanele siubuyise omunye uthi uqinisile ngivumelana nawe wena wakithi wena ngiyofa la ufa khona
uNkulunkulu wethu uyedwa. Therefore ngivumelana nawe ukuthi lo mhlaba sawunika uNkulunkulu. Uthi but there is one thing efuna siyibheke. Ake sibuze sifune izwi likaNkulunkulu komunye umprofeti ukuze uNkulunkulu uyasivumela yini na. You see, ake sifune kuqala izwi lakhe ukuthi ngabe liyavumelana yini na nalokho esizokwenza. Yes, umhlaba siyawazi ngoNkulunkulu. Amen. Uthi uDavide mayekade esehlala ebalekela uSawuli nebuthu lakhe. Haleluya bazalwane. Mayefika ehlala lithi bahamba bashiya ingane namakhosikazi ngemuva. Mabebuya bafika imizi ishile namakhosikazi athunjiwe. Kuthiwa amasosha athi inkosi ingathi usanamalahle nentuthu kusho ukuthi izitha azikho kude. Uthi bathi therefore asibaxile eduze hlezi sizobathola. Lithi uDavide wababuka wayesethi ake ngikhulume noNkulunkulu kuqala. Then he said he went to pray and wabuza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngibalandele yini na. Lithi izwi kaNkulunkulu lathi yebo balandele. Then David followed them wabadefeated. Why ebadefeatile? Wathemba izwi likaNkulunkulu. So bazalwane ukukholwa kuqiniswa lokukhuliswa yizwi. Ukukholwa kuncike ezwini. That is why umpostoli wamapostoli uma ebhala uthi ekuqaleni komhlaba wayekhona ulizwi. Amen. Therefore we must know that every time we read the Bible, we read the word of God, and therefore we must follow the word of God. We must not follow what the world has done, but follow the word. That is why uDavide uthi uma ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni lapho khona usizo lami liphuma khona ngoba usizo lami liphuma kuye uNkulunkulu. But you must notice uthi uphakamisela amehlo ezintabeni bana akabuki intaba kuNkulunkulu, but uyazi ukuthi isizo lami liphuma ngaphezulu kwentaba, because no wadala lezi ntaba uyena usizo lakhe. The word of God is important as well. As a church asikufakeni la sikuqonde ukuthi even if unenkinga engakanani njengoba ubaba asanda esho ethi kekwehle izwi ivesi ebusuku, always usiduduze ngamavesi. That is why noDavide uma kunzima uthi the Lord is my shepherd. Amen. The Lord is my shepherd. Now athi umbhalo wamaHebheru chapter 11 verse 6 ethi ngokuba kunzima ukumthokozisa. In fact akukho nzima. Uthi awukwazi ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Then sikholwa yini bazalwane? Izwi lakhe. Amen. Because ukukholwa kuzwa ngokuzwa. Uma usuzwile ubuse uyaphenduka uyakholwa. Now let us hear izinto. They were just additional to give abantu awareness of Amanda kaJesu Kristu. That is why he was performing signs and miracles. But after the signs and miracles, kwakulindelekile ukuthi abantu bakholwe, because bezwa izwi lakhe. Athi lo uma uzwa amazwi wami uyakulazi iqiniso. uJohn chapter 8 and iqiniso liyakukhulula. Amen. So many people, they don't know the truth because they are looking for the truth, but they are not ready to listen. Amen. So that is why I always say to Amazon, sometimes I advise you, uma kwisikhathi sakho sokuthandaza, awungene la uthandaza khona, uqale ufunde iBhayibheli, then you will know how to pray. But you see abantu abaningi, they are so quick to tell people all these things, but they are not ready to listen to God. Amen. You know, they talk non-stop. Baba, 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 they are not ready to listen. But I understand you guys. But umuntu mayikhula, umuntu mayihlakanipha, umbona ngokuthanda ukulalela. Umuntu ohlaphile ubona ukulalela. Uhlaphile kakhulu isikhathi eside ukulalela. Sometimes I bring up people like, well, we have to uyambona ukuthi usayengane. Agcine so, ngizwa kahle.
yabona ukuthi ngangamphendula lawo kufanele ngimtshele yena uzoxawa ahleke kanjalo yabona. But you see, as umzalwane, you must know every time I advise you to do it, you see it to work. When you go to pray uyothandaza, except ugogo omdala ongasaboni, but nilemsebasha nisabona nabo ngabasana ufake ibuko zabo uthi nje before ngisho noma ngabe ubona inkinga engakanani uqale nje ulifunde iBhayibheli uyabona even ungayenza ukuthi ungasathandazeli balento ukuthi uyathandazela because so bonile zakhe inkinga because iziselithelile kusebenza into ecasulela njalo inkinga. You know, you have ever come to a place where you feel ucasukile emakhelwane yazi lithi livesi lithi thanda umakhelwane njengoba uyithanda. Then usuthi uNkulunkulu umsize usothandazela ngahlahla inkinga bekuwena ubongafanele uxabane umakhelwane uyakholwa wena akakholwa fuze ngabe nesikhathi enza into wena kahle kahle wehlela ngenzazi because wena you know your word izwi lithi thanda umakhelwane. Afika umuntu akunyathele ngathi if you want to understand this very well, hamba ubone isangoma. Isangoma masithi siyakholwa. Ingesi kuhamba kusheshwe ngaphandle kuphambana. Sinyatheleke uthi hawu uthi uyaxolisa. Or wena unyathele sona uthi sona sithi thokoza sidlule. Sila siyakholwa. Unyathele umzelwane angathi abene. Athi hayi ngokuboni. Now you must ask yourself, what kind of Christian are you? Are you the type of Christians that believe in the word? Or are you the type of Christians that live in a man of favors? And you came to God because of favors. But I say to you, believe in the word of God.